Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane. Namhlanje ngizokhuluma ngabantu thola ukuthi umuthi awusebenzi kubona. Iy'nhlobo zabantu zihlukene emthini. Khona umuntu othi uma uthinta umuthi umsebenzele impendulo yakhona ibuye manje. Kukhona umuntu othi uma ethinta umuthi umsebenzele kodwa uthathe isikhathi ukuthi usebenze kuyena. Kube khona umuntu othi mina umuthi awungisebenzele sidalo. Yabo sengize ngagquma ngaphalaza. Mina mangiwusebenzisa umuthi awungisebenzele esho njalo umuntu. Kodwa mangithakathwa uyasebenza. Ngizokhuluma ngalokho-ke. Kukhona umuntu othi mina mangiwusebenzisa umuthi awusebenzi. Kodwa mangithakathwa uyasebenza. Lapho ngizokhuluma ngale ndlela leyo ukuthi uma kunjalo kusho ukuthi wena uvaliwe emthini. Mangithi uvaliwe emthini sengisho ukuthi wena idlozi lakho elenza ukuthi umuthi usheshe livaliwe nokuthi umuthi usebenze livaliwe. Nakuwo umuthi wenhlahla ukuthi usebenze uvaliwe. Umuthi-ke uyavalwa kumuntu kuthathwe iy'nsila zakhe kuhlanganiswa nemithi ethize igqitshwe. Lapho engeke ngisho khona. Bese kuyashiwo ukuthi umuthi wokuthi nokuthi kuwe ungasebenzi. Umuthi wenhlahla wemali ungasebenzi. Bakhona-ke abantu abanjalo ezethi umuntu kusho ukuthi iy'nto zami zimnyama. No, umuthi uyavalwa kuwena uthakathwele ukuthi umuthi kuwe ungasebenzi. Umuthi wenhlahla. Kodwa umuntu uma ekuloya uloyeke. Lokho akusho ukuthi idlozi lakho aluwuvumi umuthi ngoba liyawuvuma ongenayo. Kodwa ophumayo aluwuvumi. Sengisho ukuthi kubalulekile ukuthi yena-ke uthole umelaphi ulapheke kuleyo nkinga ngoba kuwukugula lokho. Ngoba kusukela nakudala nasemandulo iy'hlahla zayigxotshwa odokotela besilungu bengabe bikho mese siyakusebenzisa. Kuwe mangasebenzi lokho kusho ukuthi likhona idlozi kuwena elivaliwe. Kukhona idlozi kuwe elivaliwe lana elenhlahla. Yikho-ke ngithi-ke kubalulekile ukuthi usukumele ini ithonga lakho, usukumele ini iy'dalwa zakini ukuthi kukwazi ukuvuleka phela nakuwe ukuze uma ukhona ukuthakatheka uzokhona ukuvika. Ukuze uma uthakatheka uvaleke uzokhona ukuvula. Awungathakatheki kuphela. Awuthakatheke ubuye nawe ubuye uvuleke. Sengisho ukuthi kubalulekile mangenzeki lokho thola umelaphi akusize, thola umelaphi akulekelele ukuze le mithi ikhona ukusebenza kuyimithi yenhlahla. Ngoba imithi akusho ukuthi